Mina benkomebo Dokozo Shangane lapha ezinye zazi kufa ngomdlebe simbingelele sinamukele ke phina phila wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngokwamthembu sikhuluma nawe kosuku namhlanje sambeleke umkhandlu esifunda umkhanya kude okumkhandlu ke oholwa umhlonishwa umeya ukhansela uS Mdaka nokuyilapho kona ke osuku namhlanje sizokwethamela nje inkulumo yakhe ngaseqaleni ke eqhuquzela ke ubumbano kuona wonke ke amazinga okusebenza kahulumeni ngaphambi ukuthi ke siye emphakathini nokuyilapho siyothi masiqeda ngumphakathi sibeke sesibuyela ke enkulumeni ke ekhethekile esenze naye ke umhlonishwa ke uMagezana uma ngabe sithi ke abakhulume phambili nomkhanya kude phambili phambili neJozini phambili phambili nomtubatuba phambili phambili nomhlaba uyalingana phambili phambili no Big 5 hlabisa phambili mphathiswa abantu abamnyama bacindezela iminyaka engaphezulu kwamakhulu amathathu namashumi amanambili eminyaka ukuthuthuka kwabantu abamnyama kuphoqa ukuthi abantu abamnyama banikwe isithuba njengamanje lokubheka uhulumeni besebenze ngokubunye nokubambisana ngeke siguqule emphathiswa impilo zabantu masosebenza ngenhlukano ngaphandle kokubambisana ngoba isimo esikhona njengamanje sinikwe thina ndle emnyama ukuthuthukisa nokuphucula abantu bakithi zonke igaba kahulumeni nomsebenzi wokusebenza ngokubambisana ukuze impilo zabantu bakithi ifike la kufanele ifike khona ngakho ke kufanele sikweseke noma ngabe kuphi ukusebenza ngokubambisana ukudalwa inhlelo noma igaba ezithile sikahulumeni waseNingizimu Afrika ngaba uhulumeni kazwelonke kungaba uhulumeni wesifundazwe wesifunda nasekuhlaleni kanye nasemakhanseleni nazo zonke inhlaka ezisebenza ukuthuthukisa abantu bakithi uma indle emnyama isazodonselana emuva inkululeko kufanele sigcine sifike kuyona ngeke sisheshe sifike kuyona elinye ikhwele silishayayo ukuthi uhulumeni wonke khona unomsibophezelo sokuphucula impilo zabantu ngoba usizi nendlala alisikhethi iskiphu umuntu asifakayo indlala ayinabandlululo ingakho mphathiswa sikumukela emsebenzini ozowenza ngoba sikholwa ukuthi umsebenzi ozokwenziwa umsebenzi okufanele uxoshe indlala kubantu bakithi ngaphandle kwamasonto noma amahlela abavela kuwona ngalamazwi sifisa ukumukela sisekele umsebenzi wesizwe ozokwenziwa kodwa isizwe siba isizwe ngokubumbana igama lami ukhulekano wambuyisa ngiphuma kwa13 ikhophi yami amandla ethu project yabonga kakhulu ukuthi size la eJozini namhlanje sakhona ukuthi siphumelele usithola umshini esutholile siproject amandla ethu sizolekelela kakhulu ngokuthola umshini bese usebenzisa bekade sinawo siproject yethu umshini busihlupha kakhulu okungasiwona original busihlupha ngokufa kodwa lo suthole namhlanje yakhona ukuthi suthole kungqongqoshe umshini original oyisteel ngicabanga ukuthi ngesisakhona ukuhlupheka ukuthi siloku sisa umshini wethu ko mechanic sesilekelele kakhulu siyabonga nje kakhulu esukela namhlanje usuku lethu luhle kakhulu igama ngiuneli Mtshali singabomama abathungayo abayi10 empungamlilo lidlela usukubonga kakhulu ngesukwenzele uMEC kusho ukuthi okwenziwa omama baneqhaza elikhulu emphakathini ubonisile uthando kubantu besifazane nokusinakekela ukuthi imbokode nayo ineqhaza kwenzeni izinto kumele izenze iqhubeke phambili kungabe ukuthi umuntu wesifazane kumele ulinde uzuphiwa umuntu wesilisa into kube ngazi ukuthi wena awunawo umqondo nezandla ngizothanda ukudlulisa kakhulu kubantu abafisa ukufaka izicelo kuhulumeni ukuthi abasondelane nomasipala bethole ulwazi ukuthi kwenziwa kanjani
bese bethola usizo nokubaluleka nje ukulinda kwesinye isikhathi kuyasiza ngoba akuthi mangabe ucela manje uzokwenzelwa manje. Ngizothanda nje ukukhotha evesini kwabase Philip 4:6 uthi uJehova ningakhathazeki ngalutho kepha izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngokunxusa nangokukhuleka. Ilelo nje ngizobanika lona abantu abafisa ukufaka izicelo kumasipala nakuhulumeni. Sibonge kakhulu nikezwe ithuba sibingelele kubabukeli bomsakazo. Ilanga elibaluleke kakhulu namhlanje la eMkhanyakude besanjelwe umphathiswa omnyango obizwa ngoCocta ubuhlanganisa bonke omasipala bala eMkhanyakude namhlanje uBig 5 Hlabisa, uMtubatuba, iJozini nomhlabi yalingana nomkhandlu wesifunda sizoxoxisana nomphakathi. Kodwa besokwenza namhlanje kakhulu nomphathiswa bekubheka ukuthi abantu bakithi bangathuthukiswa kanjani ikakhulukazi ezintweni ezithinta ukuthuthuka komnotho, inhlangano zabantu abayimele, ama-co-op athinta abantu abasha, athinta omama, athinta nje nabantu bonke ekuhlaleni. So uhlelo lube luhle kakhulu lolu okukhona abantu abathola ukuhlomula kodwa futhi kwathola ithuba lokuthi abantu bebeke izinto zabo abazenzayo ekuhlaleni. Ngoba into ebaluleke kakhulu ukuthi uhulumeni asekela abantu abavele sebenezinto abazenzayo ngoba abantu abaneshabasheka nenkuthalo yokuyithuthukisa. Manje omunye umsebenzi kahulumeni omkhulu ukuthuthukisa abantu abavele beyithuthukisa. Ingakho kusijabulisa kakhulu namhlanje uhulumeni wonke ubuhlangene ukuzobheka ukuthi abantu baseMkhanyakude bangathuthukiswa kanjani kwezomnotho beye phambili bebe ngcono kunakuqala. Mbukeli ke umphakathi uphinde wathola ithuba lokuthi usike kwelijikayo ngodaba ke oluthinta ke intuthuko ingqalasizinda ikakhulukazi lena ke ethinta amanzi. Njengoba sazi ukuthi ke udaba lwamanzi lufana neva enyameni emphakathini ke eminingi kodwa umphakathi ukubeka kucace ukuthi ke eMkhanyakude lide ibanga eselihanjiwe ngodaba ke oluthinta ke ukufakelwa kwabantu ke amanzi. Siyafisa ke ukuthi sizwe umphakathi wendawo ke ezahlukahlukene owakheleke uMkhanyakude ukuze sizwe nje ukuthi lithini ithemba kuona ngodaba ke elithinta ke amanzi namagalelo okuyiwona ke afakwa ilomkhandlu uma ngabe sithi ke abakhulume. Igama lami ngusikelela isibongo kwaKambuli ngihlala ngaphansi komtuba umasipala phansi kwamtuba umasipala endaweni yaseDukuduku ngaphansi kwawa 2. So isimo sentuthuko siyasibona sihle kakhulu eindaweni ezahlukahlukene nalapho esicabanga ukuthi khona akakafiki kodwa nje udaba kakhulu olwamanzi esingalusho ukuthi amanzi ngakithi siyawabona ayaphuma and siyakholwa ukuthi ngoba umeya nezinkampani ezikhona ezilekelelanayo nomphakathi siyakholwa ukuthi kuzo zonke indawo amanzi azofinyelela labangakawatholi khona asafinyelela nakhona ngoba ziningi indawo abanye abantu abafakazayo ukuthi ngamanzi bayawathola abanye nathi siyabonga ukuthi nje nasekweyethi wadi akhona amanzi ayaphuma mhlambe ahamba izinsuku ezimbalwa kodwa suke sisenawo amanye suke siwabekile kodwa siyabonga ukuthi amanzi esinawo emva kweminyaka eminingi esiphile Dukuduku amanzi singawasiphuza nezinkomo kodwa sesiyawabona ephuma ezimpompini siphuza namanzi ahlanzekile siyabonga kakhulu. Igama lami uNkule waNgubane ngisuka eMtubatuba Ward 2. Ngendaba yamanzi ngathanda ukusho ukuthi amanzi akhona eMtubatuba la engisuka khona kodwa awaphumi zonke izinsuku kodwa wona akhona ayaphuma noma engaphumi zonke izinsuku futhi engaphumi zonke indawo kodwa nala angakafiki khona azofika azophuma. Ngingasho ukuthi umeya uyazama kakhulu umeya waseMkhanyakude ukufeza idingo zomphakathi nendaba yamanzi uyazama ukuyisebenza kakhulu ngoba kunendawo ekade amanzi evele ngekho engaphumi kuzona kodwa lokho engenile ebuholini siyayibona imizamo yakhe. Ngibingelele umphakathi okhulumayo uNomathemba Sithole oqhamuka eMtubatuba ku Ward 16.
Thina eWard 16 ke siphakamisa nje ukubonga okukhulu kuMagezane ngoba udaba lwamanzi eWard 16 siyawathola nakuba engaphumi zonke izinsuku ephuma ikhawu kodwa khona lapha afika khona bese kuba khona lezo ndawo lezo angakaze azaphume kuzona since kulokhu uDwalfo wafaka amanzi akaze aphume esinethemba lokuthi uMagezane uzogcina efikile khona ngoba sesimbonile eindaweni eziningi ngojuzini siyabona lapha bengaphumi khona amanzi ayaphuma kohlabisa siyabona nasemtubatuba kwaSomkhele Ward 15 sibonile ufikile Magezane aphuma amanzi sinethemba lokuthi ke nathi Ward 16 uzozafike noma kunzima kodwa nje sinethemba lokuthi uzogcina efike phambili Magezane phambili. Singomama besihamba ukhalo olude siyokha amanzi kodwa kumanje singomama impilo zethu zishintshile kakhulu sesiyakwazi ukuthatha amanzi siwakhe empompini singene ezindlini sisebenzise amanzi awalutho kumuntu uma angekho amanzi egcekeni kodwa impilo zethu zishintshile ngendaba yamanzi esiwabonile kumkhanya kude siyabonga kakhulu kubaba umdaka uMagezane lokho asenzele kukhona kumkhanya kude kuward 1 kakhulu sishintshile impilo zethu singomama siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kubaba umeya ngokuyikhandla kwakhe nakuyinikela nje kakhulu ukuthi akwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi abantu bangabe becela into akwazi ukubuya nayo ezoletha isixazululo kubantu. Simbonile ke ubaba umeya evuka nomhlabi yalinganayo engena kuleli ward wafika nje wazothula iproject abantu bacabanga ukuthi mhlambe angeke asabuya ngoba mhlambe nakho uzokhankasa kodwa ubuye ephindelela namhlanje njengoba sibona la kunjena nje siyoshiya umlando othi ngesikhathi mina ngiyikhansela naye umeya esikhathi eyimeya washiya iservice delivery engeke iphinde ikwazi ukuthi mhlambe ibhidlike lento ise iyifa labantwana bethu generation to generation. Ngiyaziqhenya kakhulu ke ngalokho ngiyabonga ke ne district yethu ukuthi isilekelele yenze ukuthi abantu babeke phambili nokushintsha ke kakhulukazi impilo zabantu abamnyama esihlala kubona zibe ngcono ukuthi uyakwazi ukulandela freedom charter ngempela eshoyo ukuthi people shall share. Mbukeli ke kuthiwe ungapheli kuyahlola siliguqisa njalo uhlelo besithi abakhulume sisemkhanya kude esibonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yalolu hlelo ukusukela eqaleni kuze kushaye sona ke lesi sikhathi kanti futhi kuyajabulisa ukuzwa umphakathi uyikhulumela wona ubeka nje uba nethemba ikakhulukazi ngodaba oluthinta ke intuthuko nengqalasizinda ethinta ke amanzi kuyona ke le ndawo. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uNcedinyoni encane yasha amaphikandeza. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kwebe kusolizayo inkosi inibusise.